iyiphi ingcindezi enibhekana kakhulu nayo kwi-social media? Mhlampe njengezintombi nihendlisha kanjani ukuthi nihlezi nizintombi esigabeni seminyaka enifike kusona ningadikibali noma ikhona ingcindezi? Yini ingcindezi? Impilo inzima, kunzima out there. Kwanathi nje kunzima kithi, we are trying, so keep strong, keep on praying nje, ubize uNkulunkulu empilweni yakhe. Kuce ngedolo, kuko konke nje, ubize Sanibingelela uNkulunkulu. ngaso lesikhathi njengemthombeni Media. Namhlanje sikhuluma nobani sikuphi ngaso lesikhathi? Sanibonani ninjani? Sisisoweto today. Nikhuluma noNoluthando wakwaSibanyoni. Nobuhlokwa wakamavuso. Mhlawumbe ukuchazela umuntu ongazi ubukele ningamchazela nithi namhlanje kwenziwa Well, Giggles is hosting an event whereby she encourages abantu abasha, like intombi ezisese young and growing, ukuthi ziqhuba kanjani career wise, and like ukuthi ukafocus kakhulu ebuntombini bakho. No, ukuthi ubuntombi, it's not only about ubuntombi, like virginity, but also career wise you need to be successful. And uba successful kanjani, uyafunda degree, get a degree, or you open your own business, be an entrepreneur, or like there's a lot of ways to do that. siswena ungasichazela uthini ngokwakho uhlangothi? Uthi Hayi. sikuphi la sikhona kwenziwani? Hayi nje sizosupport uSisi Giggles nge-level up ntombi nje. Kuyafana njengoba sisithanda shilo nje. Alright. Mhlampe njengezintombi ingcindezi enibhekana nayo, mhlampe ningathi iyiphi ingcindezi enibhekana kakhulu nayo kwi-social media? Mhlampe njengezintombi nihendlisha kanjani ukuthi nihlezi nizintombi esigabeni seminyaka enifike kusona ningadikibali noma ikhona ingcindezi? So the pressure that we face, I think mostly kuzoba mhlampe ukuthi abazali, they are expecting too much kids, and like pressure around the community, abantu bahlala basibhekile, whereby kanti masingena la eyintombini ngisuke ngiyikhethele mina kuyi-decision yami. So after that mase siceda ukujoyina, sekuba ngathi manje sesenzela abazali or sesenzela abanye abantu, which is too much pressure kithi shem, Nkosi yami. Yeah, ngiyamzwa. Since sivala inyanga yabantu abasha, youth month njalo njalo, amazwi eningawadlulisa kumuntu omusha ningathini, ongaphandle nje generally empilweni ukumkhuthaza, amazwi nje eningawadlulisa kuyena umuntu omusha? Mina yazi ngathi keep strong. Impilo inzima, kunzima out there. Kwanathi nje kunzima kithi, we are trying, so keep strong, keep on praying nje, ubize uNkulunkulu empilweni yakhe. Kuce ngedolo, kuko konke nje, ubize uNkulunkulu, because ngaphandle kwakhe there's nothing much we can do without prayer, without uNkulunkulu. Mbeke phambili kuko konke, and just qhubeke nje ngempilo. Siyabonga kakhulu ngesikhathi senu njengemthombeni Siyabonga Media. nathi. Siyabonga.